no ubaba umsunguli umqalo wendlela ulokuza ushembe lo Izayi wayengezwa inyanga wayengezwani nazo ayifune kwashembe inyanga ayifune straight lo muntu wangafuna inyanga kwashembe wangasekwe namhlanje ulwelwa zinyanga o 3 second ulwelwa zinyanga omkhwana enkulu wayichaza nento baningi inyanga ezilwayo phela ziyalwa inyanga zilwa ngoba lapha accommodated ngoba ushembe lo khona uhambisana namadlozi bathi lencwadi le iyawala amadlozi mayifunda ayivumelana amadlozi khonza uNkulunkulu yedwa ngokwakwashembe ushembe wangempela khonza uNkulunkulu yedwa awufunde esitabelelese lesizwa uthwala ukuthi mina ngiyayala angixabani nobaba wabantu angimazi kodwa mina ngikhuluma nabazukulu bakhe manje abantu abahlala naye ekhaya emndenini ukuthi nimkhuzu baba ngoba ukhuluma lento akayazi iyomfaka enkingeni especially lento yakwashembe ngiyayazi kunabantu engithi noma ngikhona lapha kubaba bezonikela ethi uzocelela umkhulu wakhe wantshotsha imali engene manje bambone eqhubhe ibhali sisi singaka manje mfundisi mawufuna ukuhlekisa ngamabanye amabandla lento izobantu kuhlekwe wena nimchazele ngoba kusasa uyothi suka nje evuke njalo ngomsombuluko olesibili afika shumeze nje itulo kuthi makuyisonto ethi uvula iBhayibheli esontweni engaliboni lishoniphi kanti yena usuku wathinta ezinye indawo ezirong engafanele ukuthi ayithinte ngicela nje baba namhlanje umdala kunami ngiyakuhlonipha futhi angifuni ukulwa nawe ngengizingithuke awunake inkolo yakho ufunda iBhayibheli angicabanga ukuthi lento oyikhulumayo ayikho eBhayibhelini wena yakha abantu ukuthi abaphenduke bakhonze lo ufuna ukuthi akhonzwe hayi wena uthi usaqhamuka uhlulela leyo nto izokuvimba ezulwini mawuthi nje olhanya oshembe ngayibangena ezulwini mawufica sisiphakathi ke thina ke wena usungale ngaphandle sothini kuwo okokuqala nje ilizwi lokhuluma ngalo uzange uyekimi mhlawumbe ngabe kukhuluma mina ngoba mina ngisuka kwaIsrael ngisuka ethuneni likaJesu mina ngangena mina ngafica abanye abamhlophe bekhuluma nethuna likaJesu uthi wena abantu abakhonza abantu abadala bakhonza uSathane kusho ukuthi wena uzalwa uSathane khula baba umuntu omdala ngizokukhulisa namhlanje mhlawumbe laba abanye awuzobabona bengangawe noma bebakhulu ngomzimba uzobona ngathi bakubangisa isikhundla sakho tshena abantu baphenduke bebe ngamapostoli nathi uzosishumayeza sila sifike siphenduke usifundise ngeBhayibheli nangoNkulunkulu ungathi usuka ungena indaba zasemzini yabantu njengomuntu ohamba ethekela uyabo mawuthi kuyakuhlula lokho thatha amageji yolima noma ngizothetha namakumkana akho lengakini Eastern Cape la osuka ngakhona noma izinduna zakho uyabo awufanele nani nokuba induna baba sengathi ungaba iphoyisa lenkosi nakhona sengcono manje ngoba khona ukubalekela abakwenzayo ukuthi uyabuza umthetho angazi ngakufanisa noma nengane noma nenduna yaseplazini nakhona futhi ihlelekile induna kusho ukuthi nje ngabe ngathi mhlawumbe yini induna yalezinto ezikhala lapha induna yamaxolo ngoba manje lento le baba ngiyakuyala angikwazi nawe ungazi angixabani nawe mina ngikhuluma nabazukulu bakho ngoba kuyacaca ukuthi nasebandleni lakho awuyiphethe kahle uhloniphi uzothi ena lapha nesontweni lethu kuyelwa nje abafazi ukuthi kuyothe kobekwa ibhenji ukhethe umfazi uhlushwe yini wena uyingani khona nawe uyokhetha uyabo wena mawufuna ungena kwaShembe gqoka umNazaretha siyokwemukela thina ngoba udukile sifuna kuphela ukuthi sikuqondise sikufundise mina ngifike kwa Israel baba umfundisi wase apostoli ngafika kwa Israel kunendawo umhubhe ufike umhubhe nje le ndawo ngangena kuyo mangidlule eGolgotha ungena kuyo eGolgotha ubese uya lapha okuthiwa eJericho lapho kuthiwa kwaba khona indawo indonga zeJericho ngafika mina ngayibamba ngilungana ngezandla lapho kufike kuthandazwe khona ugqokiso lesisigqoko uza kulomhubhe lo mawusufika sizongena la kunethuna khona likaJesu ufike ungene kulomhubhe kuneminyango ngaphakathi indawo iyodwa ihole elikhulu kuphela kunama passage eminyango
lapha kukhona amabaptist kukhona amaKristu kukhona amaRome kukhona yonke inhlobo amabandla ngisho iyona kusho ukuthi Zion pha Zion kukhona ngisho thina impela makuthiwa nje Nazareth Baptist kusho ubani lokho angeke kusho ukuthi yabo manje mina baba ngiyakukhulisa angifuni ukukudukisa mina angikhulumi futhi nawe ngoba mhlawumbe abanye abangangawo mabekutshena uzobaphikisa mina ngikhuluma nabazukulu bakho umndeni wakho nezingane zakho ozoyishiya kwenkulu ingxaki nawe futhi lento oyikhuluma yiyeke ngoba kusasa uzoba inhlekisa ngiyayiphinda futhi lento kokugcina sengiyavala uzovuka njalo ekuseni kwesinye isikhathi uhambe ushumayela itulo abantu uthi ngesonto uthi sebekhona abantu futhi iBhayibheli liphele ezandleni iBhayibheli ungaliboni usubuka ngabantu kanjalo awusacabanga ukuthi uthinte lapho kungafanele uthinte khona uyabona nje futhi baba ngiyacela uyabona uma udlalela esihluleleni uphinde udlalele nakulezi inkolo esikuzo ayi baba Nkosi yami usugibela endlini yesonto amakholi ethandaza ngiyacela isiqale kusenzima kabi lento yakwashembe ungadlaleli uyumlilo